Sanibonani bomzala. Cha, ngithi ake ngithathe leli thuba. Into engizonda nje ngikhuluma kodwa ngizoyenza le video. Ngizophendula mayelana nevideo engithe ngayifaka. Ngabona ukuthi engathi isithe yakususa ukukhuluma. Engathi isithe yakususa okukhulu ukushisa. Ivideo yami la ngisemgwaqweni on the side of the road ngidansa. Ngiyacela nazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngiqale nje ngize ngikhulume ngokuthi kwenzakaleni bekusukaphi. Ngiyacela nazi ukuthi angiyenzi le video ngenhloso ukuthi mhlambe ngizoxolisa lutho. But ke sengizokhuluma ngoba ngiyabona ukuthi engathi ziningi izinkulumo eseyisuka eseyihlose into ongasiyona. So ngibonile ukuthi hayi mengibhala phansi yazi abantu khona into othi ukuyibhale phansi umuntu ayithatha ayibhekisele noma ayizwe ngendlela yakhe noma ayitwiste. So ngase ngithi hayi Mamphemba awukwenza ivideo. Yeah. Cha ngiye ngabonakala ke lapha ku freeway ku N3 Escort ngidansa nje. Nakhona ngize ngipaka lapha cha bese ngishayela isikhathi bengiphuma kude. Ayi man ngabona mengisondela kulela bridge lapha eScott akusavumi umuntu la awuyihlabe eceleni naye ngase ngiyihlabe eceleni imoto yami. Nakhona umnandi umoya esithe sawuthola lapha eduze kwalela dam yabo nje njengoba ubona ke kade ngipostile sishutha idam nobuhle nje bendawo wagcina umuntu ke esedansa out of fun. Ongikwenzile it wasn't meant to hurt anyone kodwa phela ngiyakwazi vele lokho nami sengimane ngiyasho ngoba ngiyazi ukuthi ezinye izinto sezenzeka ngoba nguPenny Ntuli kodwa ukube bekomunye umuntu nje ongasiyona uPenny Ntuli cha lento would not even be up for discussion futhi ngaba yinakwanga nokunako kodwa phela ngiya understanda izinga mhlawumbe umsebenzi engikwenzayo elingibeka kuwona. Ake siqale la. Ngiye ngabona ama comment amaningi ke la ethi utshwala buyangihlula. Kulabantu abasho njalo ngiyabona ukuthi nibasha la ekhaya. Cha mina uMamphemba uNdlela Sompisi uGodide angibulokothi utshwala so konke ngisuke ngikwenza ngisuke ngibheke ngamehlo ami womabili ngisuke ngikwenza ngiseyingqondweni ayikho into engiyenza ngingayazi ukuthi ngiyayenza ngoba asikho isidakamizwa engisuke ngisifaka emzimbeni wami. Okwesibili ngiye ngabona another comment from omzala bami bethi this should be a new challenge. This should not be a new challenge. Please don't be on the freeway doing what I did, okay? Because it's not safe. Ngicela ningayenzi challenge le. The reason kodwa ke ngizothi ngiyayenza le video ingoba kukhona futhi ukuthi abantu mhlambe badanse emgwaqweni kodwa ke khona omzala bami okade bengasho kabi kodwa engithe ngavuleka amehlo mhlambe mebeyibeka ngendlela abayibeke ngayo. As much as abantu beyinakho ukudansa emgwaqweni kodwa cha umgwaqo kade ngidansa wona uphephile neze sihlezi sizwa ngeingozi eziku N3 and yibo ke engizothi mhlambe ngiyaxolisa kubona ngoba I understand ukuthi they are coming from a place of concern. Ngibabonile nje abanye besho cha Ntomba ngisho kabi
I'm not against isenzo sakho, kodwa indawo owenzela kuyona le video ayiphephile. Bungakhoza ingozi as much as kungekho ngozi eyenzakalile, kodwa it is a fact ukuthi bayasho ukuthi cha Mantuli bungakhoza ingozi lapha, anything could have happened. Khona umuntu obengalahlekelwe concentration ubona i-truck selingena kuthina. So cha indawo ade ngiyenzela kuyona iphephile, hence nami ngisho ukuthi cha this should not be a new challenge. Ngayenzi nje lento engiyenzile. Okunye ke bengifisa ukuqondisa ngiye ngabona abanye babafowethu la bethi iyona role model yezingane zethu le. Cha ake silungise lapho. Yabona njoba nginezingane akekho umuntu engimthwesa umthwalo wokuthi abe role model yezingane zami ngaphandle kwami. Mekhona into izingane zami eziyenza ngiyabatsho cha lalelani ayenziwa lonto like ngoba yini, ngoba imina umzali wazo. Akekho umuntu okwi spotlight engithi izingane zami fanele ibukele kuyena. Yet lo muntu wenza umsebenzi wakhe, akazile ukuzokhulisa izingane zami. Lokho ngikusho as much as I understand ukuthi ngihlezi ngihlangana nabazali abangafuna ukushutha nami, kodwa athi Pheni ngicela ushuthe nengane yami Victhanda. Ngiyazi usikhona abantu abakanjalo, kodwa most yezingane mina ngizothi ngihlangana nazo ezithi ziyangithanda, ezinye ilingana nezingane zami, most yazo zisuke zithi how am I sis Pheni, how am I Auntie Pheni, khonto wake wayisho this other time. Even teenagers, kids are smart enough to know ukuthi they are listening to what I'm telling them. Uyabo? So ngicela ningangibeki endaweni yokuthi ngize ngiyilimite endleleni engiphila ngayo, ngoba ngisaba ukuthi ingane yakho ngeke izi approve. Ayikho ingane engize ukuzoyikhulisa la. Okwakho ukuthi ulalele noma uthathe into engisuke ngisho ngaleso sikhathi ezokuvula amehlo, but angangibeki endaweni yokuthi khona ezinye izinto engingasakwazi ukuzenza ngoba ngithi abantu ngeke ba-approve. No ake ngenze kanje abantu bazoyi-approve. Alikho nolodwa usuku la ngivuka khona yabona njengale video nje angihlabanga imoto eceleni ngoba ngithi asipaka imoto eceleni sithweke abantu bazoyithanda. Alikho nangelodwa ilanga la ngenza khona into ngoba ngithi ngifuna abantu bayilike, ngifuna abantu bayithanda. Mina ngenza into mase abantu ba decide ukuthi bayayithanda noma cha, baya-relate kuyona noma cha. Ngiye ngabona enye comment nakhona ethi ama-content creators angenza noma yini for ama-likes. Nkosi yami mina ngisiyona i-content creator. Akhona ama-content creator ongathi mekuthiwa nawo ama-awards amagama abo aphume phambili because khona le content abayibambe, yabo abayibambile ukuthi bayayenza. Mina ngenza nanoma ngabe yini nangoma ngabe iluphi usuku. Ayikho i-content owazi ukuthi everyday uPheni uvukela kuleyo content. Cha angisiyona i-content creator. Ayibona sisingisi singasaphumeki, kodwa ke cha komzala bami okade be-consent ukuthi Mantuli ingozi anything could have happened. Cha ngiyaxolisa nami ngithe sengiyibona ke noma sengiyibuka i-video isingekho phelele excitement because vele mina I posted out of excitement. Mubuka i-caption yami futhi nizobona ukuthi cha bengaqondeli utho lubi because mina I was saying tata any moment oyitholayo, take that moment and enjoy it because impilo imfishane. Ngiyazi ukuthi into ke mesiyibuka so singayibuka ngeso elilodwa, kodwa ke nami ngithe sengiyibuka ke i-video isiphelile excitement ngabona ukuthi impilo yami ngiyibekile engcupheni. So ngiya understand ukuthi abanye bomzala bami where they coming from. Sengivala Nkosi yami abafowethu, phela mina ngine relationship no driver bama-truck. Ngiyawushaya u-N3 sithi medlula i-toll gate abengishayela ihutha meceleni azongibingelela. Uyabo kwesinye isikhathi ngiyazi ukuthi phela babuye bakhathale ngenxa ye long distance, ngibashayela ama-lights ku-freeway ngibona ukuthi hayibo usabhekile, yabo phela imoto yami ibrandiwe bayangibona. Kwesinye isikhathi mengimdlula shaya bright sengize ngajwayela ukuthi mengidlula i-truck ikushaya bright
hhayi ngobani kodwa but isuke ibingelelo. You know, but bafowethu bobhuti abadala abashayela ama-truck. Nkosi yami ngithi yobe ake ngixolise kunina uma Mphembu uyayithoba kunina. Cha ngibonile ukuthi shuthi anisithandanga isenzo sengane. Nkosi yami. Cha phela nathi besithi siyabingelela uyabo, kodwa ngiyabona ukuthi nalamahuthi ekade niwashaya beniwashaya ngoba benithetha. Yabo lamahuthi nje ade niwashaya ku-freeway beniwashaya ngoba niyadineka into engiyenzayo aniyithandi. Cha ngiyaxolisa bafowethu ngeke ngiphinde ngikwenze lokho.